Yebafethu, akade ngikhola sidinga into eyibhadi. Wena mfethu uyazi impama wena mfethu. Cha angiyazi mfethu. Oh, uzoloku ukhuluma-ke uma sekubhonyela lamasimba washoyo. Cha meke face. Kodwa naye kumele uyazi impama yakho lo mchithi. Hhayi, subonile uyaqhubeka nale ndaba yakho ubuhlabane. Bakwazi ukuthi umfana wakho wisho. Okay-ke sorry oh. Hayi bo. Hayi sala wedwa ngoba ngathi udlala enye i-team. Mfethu sambeni. Hawu guys, nahamba manje. Manje bese ikephi inkinga yakho mfethu ngempela ikephi inkinga yakho? Awukwazi ukujola noma mhlampe imina lo msakayo? Ngitshele nje. Ngiyakwazi ukujola kodwa ukuthi ngijole nawe hhayi ngamane kuyekwa. Awukahleke ba wena. Kahle nje wena. Yazi nafethu ukuthi unenhlanhla kanjani nje ufuna yimina. Uyayazi leyo nto leyo noma uyazi? Hawu okay ngiyakuzwa kodwa phela mina kumele ngiqale ngiphuze ukubamba isinqe nje kuphela. He. Awukahleke ba wena. Yileyo nto oyifunayo kuphela nje leyo not even ukiss. Hhayi nokiss nawo nankinga. Soza kuzongavuni. Hawu yini inkinga manje? Ima. Wake waqabula kuqala noma uzofunda ngami? Angikaze ngiqabule. Kodwa ngingafunda ngami. Alright ke boy, was. Ekuseni, white boy, yakhokha la ungena ngathi ungena kimi nje. Hayi mina vele usazobona mfethu. Yabo le ngubo egoloza uzomkhahlela ngempela. Angifethu ubhekisela. Ngoba unasilimo ngithe uzala. Mfethu musungibiza kanjani ngisiyena umngani wami. Mfethu uzokwenzani mfethu? Mfethu ungazongidakelwa mina, angikusabi wena. Hayi. Yazi baqinisiwe ukuthi uthanda linamehlo. Aliboni. Ziphi sewenze njani manje sikhokho sami? Hey mfethu. Kulona usevese ngathi sithatha ibreak. Kodwa nawe mfethu mhlawumbe kunento omenze yona. Ngeke avele athathane ibreak. Awu mfethu ngabe sengimenzeni manje mina udali wami. Yazini mfethu. Mnike ispace. Mhlawumbe naso saxakekile kancane. Hayi ngeke, naleso space ngizosireplace mina. Phela ngihlale ngingaqabuli mfethu. Kahle kahle wena mfethu wena bungamthandi uLulu. Umtshela ezomqabula nje kuphela. Hayi mfethu akukhona ilokho. Kodwa phela nami mfethu ngumjisa kumele ngiqabule.